izinto lezi engengize mangathiwa hayi into iphakama kanjani nje le kumele iphakame phela nje phakama lova. Yes, can you hear me? Ngifuna ukuzwa ngaphandle ukuthi niyangizwa udedi hayi lento manje ingxowe ngazo ukuthi ngizama something new phela ngithi manje mathiwa bani influencer. Yes daddy, good. Ngizama into ehlukile phela namanje uMahle kase baphangama phela sibe nama-tripod abazi nokuthi benzani. Right, ladies and gentlemen, I greet you all ngefoni yami enamakhamera amathathu ngithi nje hi. Yes. Hey, bedside girl, bedside. Hey. Ngikhathele ngiphumula lento le iphuli. Hey. Hey so. Phela nje abantu bathatha kancane la beyithathe manje mina anginayo iphone namakhamera amathathu. 3 cameras. 3 wena mkhwepha. 3. You see that? You see that? It's 3. Yini manje lena? Bengicela accept lo muntu lo ngibuza ukuthi inkinga yakhe. Hey mina connect athi ngabothi connect. Disconnect. Connect nje. Ngibonile ukuthi ngani zawethu. Connect. Silapha kwaMhlabalingana. Ingane zawethu. Silapha kwaMhlabalingana. Lapha esikhona. As Mahleka style. Can you hear me now? Phela like phela ngizothi ngathi ngizwa. It's your own shrub, be proud of it. Impela. How? Naphethu ngithula athi manje ngixabene namanxabene nami ngijeleni cha madla sixabene nawo. Kube ukuthi ngiyazi ukuthi sixabene sonke ke okungenani. How? Sixabene nodwa la angisangitsheli noma ngitsheleni nami. How? Sixabene sonke. Aye yaphetha nto la sek. That's into my shine this. Right. Hey. So nokuthi indapha njalo kuyithi into ethi mhlawumbe ngithi diploma ngiyahlapha ngoba ngibona yonke into manje ngathi yabona. Balani phela ama comment right ukuze ngiwafune. Bese nginombuzo manje. Umbuzo wani nani kodwa group wami. Boza phela ngilalela bakithi intombi hawu bakithi uNkulunkulu wami. Buyisala la hayi lathi lena mfethu ivala ikamera yami ivala amakhamera amathathu. Nathi amakhamera amathathu ngigqilaza ngawo sawubona bhuti ebusuku. Bakithi sawubona hlekuzini hola. Ngazothi ngiphuma lapha kwiphuli ino zami zimanzi. Yabo. Madlela wabhala isikho. Uthini wena? Hlekuzini hola lapho. Unekhathi ukhatha nini? Mfowethu wangisukela nje oqala uzacile uyangisukela ukuthi ngikhatha nini. Sengiboli kabhuti Wona mbuzo obukhona. Sengiboli kabhuti. Uthini yini ukuthula iwashing ngesingisi? Ubuza umuntu wrong. Sawubona mkhaya bakithi eMathenjwa. Silapha eLokhuzeni lapha eThengane. Sethengane West lapha eZangomeni. Yo. Mandleka wethu odansa bakithi. Mandla okay.
Dezi Teddy hi manje ngabe yamola shothi mele sicoce ngo R5 be drive hawu lo mkhwepho uthini manje guys gift la gift hawu men gift ni like futhi ngenkani ithini plan ngelezi inwele eniyaboza kodwa uyakwazi ukubheka izitha wemkhwepha nini mkhwepha ulelana angile ngikude kabi lona mfowethu angithi ufunani Hi. yebo How are you? hayi mfowethu Water. hello hey so where are you Manguzi kanti ngalokho mfowethu abantu be requesta yini kanti mfowethu sure Good. Good. Yazi. No, I'm not at home. I'm at there's Hayibo bhuti. yeah. Ustreama phi bhuti kanti washintshini izindlu manje? Ulalela. Ngithi mina la ngihlanzele ngikude kakhulu. Ngisemanguzi ngihambe nesimangaliso Western Park so yeah as a media experience. Sisa imoto ekhanda imoto uthini lo muntu? Nceko awu request kahle kusasa futhi la busy nabantu la yes bese kunayo nje ukuthi manje lokho cancel Right. hayi kahle Anginankinga. hey ngabe bangidida abantu ngazathi man request ngifuna ukuthini ngitsheleni ngisuke ngifuna ukuthini ngitshele ukuthi yini osukufuna ukuyisho usufuna ukuthini mo request oh my god it's Mahleka oh my god awu mfowethu angisho ukuthi ungascream kodwa ungascreamela mina kubo bonke abantu abakhona emhlabeni mina mfowethu mina ayingeke mfowethu bakhona futhi abantu la yazi abasile yes aba right mhlawumbe bazokuphana imali anginayo imali mfowethu mina hey love you from Eswatini bakithi thank you so much for that mina ngiyathanda phela amaswati yabona ngithula ufele isithandwa sami uthulu ngithanda yabona mase khuluma isiswati la I know but cop mina I will what I screen thing why not you angazi mfethu hey mina vele ngizazibona ngomuntu ukuthatha i-screenshot ngiyoposta WhatsApp amaxhosa ngixabene nawo kaloku ndiyaxelela mfethu zimanzi le fashion this angazi noma niyabona la this thing is worth so now yes ukuphapha ube ngiyaphi nje pool manje ebusuku ungaqala ukubhuda ngo9 yes kodwa manje how bakithi ngathi ngumgqumeni nomtshengiseni hedram khaya lutho angifuni ukhedra imene manje dry no ziyominwelela zithi ino nathi imfoloko zikaSathane no zithini ezintsha manje ayi izinto zabelungu lezi sawona mkhwepha bakithi siyakuthanda madlenka siyakuthanda emadlankala mkhaphandini hawu kusekhapha lapho emadlankala lapho mina wasuka kwaNdlovu nje uzokumangaza kuthiwani manje mzala
awusekhona eThekwini ngiseThekwini but angikho eThekwini manje but ngisasekhona eThekwini uyibone imfoloko sakhula sazi ukuthi uthatha nemfoloko ngize ngizokubamba isibela phuthuma mzala ngoba ngikhuluma nebandla nje mzala usufuna manje mzala ngikhulume nawe mzala ungitshele indaba kwenze njani umethisileni sokhumula iKFC phela iKFC ngiyobhuda ngayo hawu kanti wena umuntu onjani wena ibele nje manje ngilidinga yabona ngifuna kube yibele ngapha kube yibele lapho ngena nje mina phakathi kwawo kanje yes nje ngifuna kube leyo bele kanjalo mfowethu mzala uma umethisile mfowethu siphike ngiyadlala wena hey sivume mfowethu hey noma ngesona sakho khona sivume lots of love from Zim. Thank you so much Michelle umshayele yini esebeleni hawu wabuze umuntu onjani wena ngaphinde ubuza umbuzo onjalo la ungabuza yini esebeleni umuntu onjani wena mfowethu right la lapha medula oblongata lapha ngemumva necerebrum zithatha kahle kulama hemisphere akho u2 awuseyile ekhanda mfowethu ungabuza ukuthi yini esebeleni lento mfowethu igama usalibiza BELE bele uyazi ukuthi inesiqi lento leyo wena usabuza ukuthi yini esebeleni umuntu onjani mfowethu wena awuna future wena awuna future usiphoxe sonke ngempela ubhuti webele cha angena kubhuti webele bayazi abantu la ngibizwa kanjani ngishilo kwi live before I left ukuthi ngibizwa kanjani abasakhumbula ngicebe ebhala lapho noma anisakhumbula ngifundela ukukhohlwa webhuti khona umuntu engikufanisa naye wakacela awubakithi General webele uba lo mfo wakacela loyo ongifanisa naye inkosi yami bakithi ngikhwepha mfowethu ngani yakwethu in fact nje bonke abantu abangithanda mfowethu kumele ngabe benza ama video manje bese ibele nomadleka forever and forever yes molo mkhwepha molo pelos 80 the general God himself did webele madleka uyabona ke nangu umuntu olazi igama na uThalita yes ngibiza kanjalo so wenza ama video bakithi ngicane wenze that nali igama lami elisha yes the general yazifunda the general God himself did webele madleka athi yabo simple the general God himself did yabo God himself did hello Terry hi yeah ayibo 11 manje ngiyangishiya manje askise we batata ubani ubatata wena ngikhwapha ndini mina mfethu nguda general God himself did ngona kumbheda wami lo ngeke that's too long wasine indaba ngasangigift la ngona kumbheda yabo la mbheda la sikwenye venue phela namuhla hawo shothi wangaloka kushakilemba ibele uyolithola kama holo hawo okephi nduna ngikuthi akabe ngisemanguze manje cela ungishade hayi ngeke mfethu ngiyanqaba inyeza lapho uyazi nothi ngikuphi ngoba uyeza
we-dad webele ufuna elingakanani usize. Mina ngithe senda ibele hayi ukuthi senda usize. Wena wathi ubuzo usize mongafuni yeka. That's on pair. I think ngiyakutshela. Phokuhle, thank you so much. Nje photo, this thing has been tested in my lab. Yes, experimentally it was an hypothesis, then hypothesis put into practice. Yeah, tested, then proven to be fact or factual. Yeah, he's on today. Mate, it's Manglisa wetlands. Who lost my boy? Angikho lapho manje ngikuthi kakhulu. Where did you get your tripod? Bria Center in Durban. Wabuze kwakuyimali ngoba ngisakhumbula. Angisakhumbuli bafana bendlala ngana. Dithe hello Mos, utheni uligeza na? Uligeza ini? Uligeza ikhanda. Dithe hello Mos, utheni uligeza na? Into engigeza ikhanda la manje angazi noma usho ukuthi indaba ngigeza ikhanda ufuna ibele kuphela. Ibele is good for umuntu wesilisa. Not just umuntu wesilisa labantu besifazane. First cream bafo udayisaphi and malini. Kuneli akona face cream wena loyana. Yes. Kune link lapha mkhaya. Clicka kule link leyana noma just copy that link we paste it on your what you call your Chrome uzobona ama details zonke lapha. Yebo. Lele 2. Kanzathi ngoba an interact ngiyahamba mina. Ngoba phela kumele interact kube mnandi la. Sawubona Mandla. Hi. Kunjani man? Uyaphila ntombi? Mkhwepha Nation wala lapha Mkhwephalizer. The General Terry himself. Soldier. Sawubona Madleka, ngiyabingelela. Nami ngiyakubingelela Pico. Or Pika, is it Pico Panda? But who buy igama lakho bethu? Ngoba lento le oPico Panda lo Pico Panda, Pico Panda awukho ku IT. Uma untombi zodwa mfowethu ngisho ukuthi untombi zodwa. Ngese judge thina. Nami ngumadleka nje. Ngiyapha. Uthini lo? Awulazi unathi awuphangeli kusasa. Angiphangi inhlobo. Ngikude wena. I'm very far. Manje ngicela ukuthi ingane yokuqala oyoyithola uyiqambe njengelanga. Ngithi sun angikuzwa ngicela uyibhale ngesilungu lento mhlawumbe ngizotholana. Angikuzwa ngempela yazi. Mana ngifunda ama comment. Ubuya nini ungasabuyi siyezwana? Ubuya nini ungasabuyi? Uyabuza uyaphendula uyangithetha manje. Madleka the influencer. Angisho yabo amagama alikhuni. Amagama alikhuni bo phendula phela. Madleka ayo. Kanti libheka ngapha. Masha Madleka influencer. Kusha abantu. Yabona angizibizana mina ngo-influencer bangiphakamisile uNkulunkulu phela unjalo. Elevate. Casey, hello. Sengisukile mntu bangisemanguza manje. Hlukana nokuphapha. Angeke ngize ngiyeke. Yasiziba thina. Angibonanga mina. Ngisho mina. Abo mawuzoyiphakamisa uyibeka la phezulu. Awufiki. Ngoba uyiphamise wena. Sabona phuthu, sabona. Yebo. Lelo, thank you so much. uNkulunkulu vela wathi phakama my boy. Wathi halamuzi. Wenzani kwanganasi akusekhamusi la kwanganasi but ngize ngazi ukuthi nizobona phela bukana ama video nina aninkinga nibuka ama video ami. What do you enjoy doing in your spare time? To be honest with you, this interacting with people like this. So la ngasikhathini angazazi Madleka hi Fifi. Hawu umkhaya kakhulu ngwamnyayisa.
So I enjoy doing this, man. I enjoy interacting with people. You know, kuyangibhora ukukhuluma ngedwa. Lokhu ngikhulumile abantu benga-interact. Ingakho live ngivele ngibakhathe midway because ngingekho interaction. Unjani Madlela ngiyaphila kunjani ungathukanisi today. Ungayithukanisi angikuzayo. Ethengani okomalume. Cha silapha ethengane West. Address 18. Address yani. Yazi ukuthi nizohlephuleka nini. Yebo. Ngabe ngisethekwini ngithi ngisemhlanga ngabe khona ukuthi ngicela ukulethela ikhekhe. Siphathe umdumbula lapho. Amadlela sayilinda i-comedy show ungatatazeli. Good things take time. Yebo. Niyabona ukuthi ngenxa manje. Mongabonaka la sophinda ubona. Yabona lizo libhe kakhulu ngapha. Leli bhe ubone lama content creators lawa /influencer asazoshutha ama videos embona ukuthi umuntu kudla music lapha Oslo and win look at her and win yeah ngazothi niyahlanyana ayike into kuthiwa izinkundlu konke kuthiwa izinkundlu niyawazi noma influencer wathi listen yeah kaya benza ngekuloke mina besayi ngehlisa phosa ngeke ngize ngilonge ngazothi yabo mfethu khona ngazothi izinto obona lezi zinto uMadlela ngiyazenza lezi uvela ubona this is not him nangebhadi futhi yabo angeke nje uNkulunkulu wami ngikhothe lapha ngikhothani uba asambe siye MGZ lounge ozongithatha la anginamoto vele kodwa ngakufanele mfethu hayi ngangikwenza kudala la yabo nje mawacinga ama-video ami uthi Madleka's all videos uzobona uzohleka futhi nawe yabo nami ngiyayimangaza ngithi hawu yimi lo nje ngithi cha umuntu ubusuka kude yabo umfowethu uMadlala ey'nkulumeni zakhaya uzofaka i-dry can okay shesha ufike unokhe la minyango unokhe kathathu kuze ngathi wena izinja amadoda hola sibura khathele manje mina bakithi sawubona futhi Madlela mkhwaphandeni hello yo Figo how are you I am tired actually exhausted is what I am right now ngikhathele zithini izithakazo zakaMadlela azikho ithazi zaMadlela ngoba uMadlela kulona akusona isibongo sawala bawukishi inkosi yami hawu bakithi khomoto yini ndawo ngicanda uMadlela izithazi isibongo wawusadla amagwinya asentozweni angaze ngatheka amagwinya entozweni ngaze ngaqede khandleleni lapho ngiyafika ukuthi tired hey boo hayi ba sinenhlanhla emangozi nkosiyami sanenhlanhla emangozi hayi kawu bakwethu ngivela semfowethu ngani yakwethu Jen kunjani talent balani izinto ngikhathele ngazoletha
I am tired, good people. So, hey. Itlokopa la tla ikopa. Madle mvelaze but. Yebo, hawu bakithi. Ala ngalo mkhepho erasta. Awublocka mina sithende sakho. Please go to sleep. Hawu. As uthi sibhale hawu sabo look requesta unga request ungalinge nje lento le ofuna ukuyiqala ungayenzi ngizokuletha lunch kusasa angike eThekwini yes but thank you I will be in Durban on Friday but ngendlini angiyemsebenzini sibonge umbono ngane wethu siyavuka ngo6 ndoda boy hey sovuka boy ilunch iqala ngo breakfast iqala ngo6 yazi indawo sophongo lutho athi ngirequest mina urequest unga request as vela DM ngikushele ngiyahalela ukushela ngaza ukuthi yazi kodwa uma uthatha isikhathi eside ngiyaduba ngoba angazi ukuthi ufuna ukushela nje why uthatha isikhathi eside I love your content brother keep on pushing I relate to all your videos ne thank you so much Khomoto surprise ngiyakhathala manje ukuthi ngizokushela ngeke mina ngishele phosho usuku lonke hayi ngeke mfethu wazovela ubuza ngathi cha ngisithandela mina ubuza ngathi ngothethi nje yes abanye benabanabo baba abanye abanabo baba babafuni angithi yabo so mina ngothethi lokho uthandaza ukuthi uJehova uyisa wentandane uyekethi noma mahleka sikhona anje ngathi ngiyakutshela nje ukuthi ngikhona ngothethi wakho abusebenzi yini kusasa babe uthini intombi ayiqomi ngosuku nje uzogoma ke la kimi ngoba ngiphethe ingane ezufo bengifuna ukuziletha lapho sikwenze izinto ezenziwa behind ungezla assalamu alaikum sari wa alaikum assalam wa alaikum assalam yo uma uqome ngenkani but la ntakho uzazocabangani ngoba wena mangathiwa ubona umfana omfunayo umfana bese thi ahlane nawo manje ekseni ngo12 ngontambama ngo6 athi come over ngoba uyangifuna you will go ngoba umadleka sekumele udonsiseke ke udonsisa masiqeda ukudonsisa bese uya screenshot uposte lapha ku TikTok uthi niyambona ke how ama social media what enu yingakho mina ngathi ngiyahluleka ukunishaya ku TikTok ethi sorry yes so zolokhu ke manje ke hayi athi umuntu I won't do that mina I won't do that hayibo usumlokhu zilela umuntu usehambile umuntu usethathe uyaposta lapha ku story inveni bothu umadleka lo into enomadleka nje uyayibona cha le inomadleka nje ithulele nje ingakashiwo lutho vele ubona umadleka phakathi madleka awulele ngani inkinga zami ziningi kumanje akunamali nafethu yabona sanda ngathi unama insecurities bafu lutho yazi I think you're using the term incorrectly insecurities and vulnerability are two different things ukuba insecure ngokuthi mhlawumbe a certain thing esemzimbeni wami ingenza ngibe insecure ngayo yabo or maybe not something that I call emzimbeni or whatever but the term insecure it's something else compared to lento engishoyo mina you take a conversation ukuthi umadla kuyangishela and posting it out there
ayingenzi ngibe insecure lento leyo ingenza ngideviate to actually have a conversation with you yabo angazi uma ngizwana bakutheni vele uze ube umadlela ngazi ngani mina mfethu abazali abangiqamba nje ngothini sicela iskipa sami share phela sazi nengcono ngithanda ngoba sibuye sifundela inkani yakhohlwa nina ngazothi ukuthi I'm a qualified information specialist by profession in research archives and library services. Yes. Not only that, nane ICT, which is information communication technology. So into vele engisuke ngiyenza into engisuke ngiyazi uma ngizocorrecta ngicorrecta in reference to something ungacabanga ukuthi ngihambe emoyeni nje lutho anginayo ngani. I'm not your ordinary content creator. I'm very learned and I'm proud of that. Ngizokutshela futhi ngiyayiqhenya ngokuthi ngifundile. Ngisawotela vele. Ngisawotela wena ucabanga ukuthi lesi sikhala engidlala kuso ngasiveza sonke kanje. Nakhiya kuncwadiwe la kakhulu. Weba umkhwepha ufundile hlehla mkhulu. Umkhwepha ufundile hlehla kakhulu. No kanza kwethu Josai Sasha. No inkinga kanza kwethu yabona you'll take a mere spectrum of what you see. Yabo. Well, every word that I've just used right now is a glimpse of into encane ebona. Yabo. Uboyelo ukuthi this guy is this. Bruh. When it comes to conversation, yabo, I'm very versatile and very articulated. I can articulate myself in the English language. Ngingabi nankinga nje, ngingangizi futhi. Lento yakho uthi so guys angiyenzi mina lento le. Sawona kunjani futhi? Ngiyaphila, I'm very educated. Clock it. Wazi wabhoreka. Angibhoreka ngikhuluma nge-education. Uma sikhuluma nge-education umothi ngibhorekile. Umuntu onjani wena? Nginayo iproof angidlali bhuti wami. Ngisaxayekile ngiyacela bhuti wami. Iproof yani manje uyangidida manje. Iproof yalo bafu. Uyangidida manje. Yithi hayi ngeke but mawufuna ungifollow nje. Nabathu umuntu ushaya ispeech lapha umile umuntu uphethe incwadi kanje I'm here to tell you about ay so unayo ingane ngithe anginayo ingane. Good night Mahleka. A very good night to you too. Mina bathi uyangicasula nje mozokhuluma isilungu lokho so guys khuluma isiZulu bengibhale ngaphezulu apha manje kubhaleke kancane webafo ngicela uyibhale yonke into noma uvela uyibhale ngesiZulu noma ngisibhala ngesingisi kahle because manje kuvele kungaveli ezinye izinto la sawubona mkhepha so yanqana ukuba tutor being a tutor requires a lot of patience and requires a lot of time also because it's nice because the money is good but now the thing is as much as I'll be tutoring you maybe in terms of what you call literature development yabo umuntu wethu uyobheka into ayibonayo yabo mfethu yabo maybe in mathematics yes I can try and tutor you there because the more I explain mathematics I find it very interesting but English ifoni yakho but mawuzobhala igaba iqephu la kunabantu aba-157 la ubhala nga-1 utshentshe mina kumele ngihlani sonke for try again and project your voice when you speak articulate and project your voice when you speak yabona man computer hawu bakethi bafo bengicela ngisize nama-fans wakho ngikhokhele umntwana angenele i-graduation Friday ngiyacela webafo mina ngiyasaba ukusiza why
kumele kube ukuthi umuntu mfethu uyathanda yena ukukusiza. Yes, ngiyasaba mina mfethu ngoba baningi abantu abafranta ngezinto ekanjalo bese besikenywa abantu bese kuthiwa uMadleka was part of into. Ngiyasaba bafu. Yes. Honestly speaking, kanza ngisho nangu mfowethu la ngam-DM uma ukuthi ngiyafisa mina mfowethu ngiyasaba. Yes, ngoba kusasa bonke labantu bazothi uMadleka kwakuwena yabona le so ngolokho ukuthi mfethu kusuka kuba abantu befuna ukukunceda bona. Bafu ngicela mhlawumbe ukuthi bakunceda mfethu uma bekuthanda mfethu. Ngiyasaba mina mfethu. Ngiyasaba mfethu ngiyasaba nje. Yes. Ngiyasaba mfethu nginokutrenda kusasa la ngithendela ngibhizi la esimangaliso siyancebela sidla amaqhwa yezwa amaqhwa siwakha kanje sethi siyamunca sibhekisa le bese kuthiwa vele udla imali zethu Madleka. Uyayizwa into le ngiyasaba bafu. Bazokusiza mfethu abantu bebefisa kanza nje nangu mfowethu la ngicela ukuthi indaba enikhuluma naye eceleni ningayikhulumi la ngoba kusasa I will have to then respond if ever something goes wrong. Yabo? So to then save myself from any conflict, be it interpersonal conflict or an external factor of conflict. Yabo? Ngicela nje mfowethu nidibane naye eceleni. Yezwa mfowethu le. Ngiyasaba bafu. With all due respect. Nje. Yabo. Mina nje mfethu uma kunento ethinta imali phakathi ngisaba kabi. Ngisaba yabona mfethu mfethu imali iyakhulumisa. Yo. Hayi ngiyasaba ngane yakwethu. Good night Madleka. Good night Blue Heavens. Blue Heavens. Singaxabani. Ngeke phela ngilinde isikhathi uyaphela unyaka ngilindile la. Upliphi bele. Mina ngazoyithi I'm very vocal when it comes to indaba yemali because angithandi ukuthi mina mfethu yabona umuntu bazokunika imali ekupha ethi now 100 rand ngenza umzekelo. Now 100 rand. Bese ekupha because uthe ukuthi noma ucele ukwenza into ukuthi ukuthi ayizonto le akubele eMadlekela sendibele wena bese wena uthatha leyo mali leyo uyaxhaphaza leyo mali lo muntu usezophatheka kabi ukuthi hawo mina la ngeke ngathi umuntu. I'm just telling you now, are you really a keyboard player? Yeah. I've been playing keyboard for more than 10 years now. Khona umuntu wangidm la wathi bafo ngisacela ungisiza mfowethu sivalile ekoleni ngishoda imali yebhasi kanjani ngisoye eCape Town ekhaya kuphi yabo. Mina ngazethu simple went to the profile, saw the guy beyitshukutsha ngayidlolo ephoza amabhodlela anzima amabhodlela ovef. Yes, ngathi mina hayibo. Ngathi mina ngathula nje ngayibuka ngathi yo sorry. Uphuza ovef ngayizolo you popping bottles this morning, you asking for help bese ucasha ngesikole yabo. Ngathi nje hayi ngeke kanza lethu. Yabo. Ngiyasaba mina. Yabo kumanje I'm busy promoting ilokhuzani Africa Land College. Sorry, I'm busy promoting Africa Land College. It's a good college. Jokes aside, yabo, it's a good college. I had to have 3 meetings with them before actually agreeing ekusebenziseni nabo ekusebenzeni nabo. Ngathi mina no, kumele phela ngibone la. Kumele kube nesiqiniseko ngani, kumele ngazi ukuthi kune-location. Ngathi indaba ngilezi ngena ngapha ayikho i-entrance e-proper la. Bathiwa no, na-entrance e-proper ukuthi ngapha sinawo ama-parkings, ngapha jwale kuba khona ama-parking. Yabo nje saxoxa nje, we had a proper conversation. Ngafuna ukubona u-principal welokhuzana, ngafuna ukubona ulokhuzana umuntu ophezulu obaphethe bonke. Ngafuna ukubona amaphepha ashoyo ukuthi they are registered. Yabo ngafuna nje ukubona ngathi mina
ngaza ukuthi kunabantu la abawu-200 and something thousand abangifollowayo and uma ngizoqala la ngikhulume ngabo ngikhulume ngento yenu yes-HOD ngento yenu la kanti into vele niyazi into ne-agenda ngizoskema abantu la kuzoba ne-problem kusasa ngathi ngiyacela nje ningisendele yonke information yabo bangisendela apha endlini ngahlala phansi ngayikhuma information yabo angithi anginayo into ekuthiwa i-manager ya because uma ngabe kune-manager abangcono mhlambe ngahlala phansi read went through ngathi okay ngayenza-ke into yabo savumelana ngayiphusha ividiyo yokuqala omunye wabuza wathi bafo akhona nama-online classes yes why isn't your profile purple Madlela? Why is yours not purple? Mawaship PK ingane yamfundisi Wes izobuza ingane yamfundisi Wes. So we had that conversation nganza ngithi wabuza omunye ubafo kwi-video mfethu do you guys do they offer online classes ngathi nje angifuni ukuthi ngiqale ngiphendule yabo angiqale nje ngiyokhulumisana nabo because I know they offer physical classes but can they do a hybrid system that will then allow abantu abakude because the courses is for a year and 2 years diploma yabo there's a certificate for a year there's the diploma certificate for 2 years no let me just sit with them also ngathi mina ngicela ngichazelele before kuyophendula lapha angakaphenduli ne-comment ikhona into enje yabo besithi yes ikhona into enje we do offer them we have a system that nice yabo ngazi ngathi mina kuningi nje ngaze sisaxoxa yes but nje ngizokuvezela ukuthi I'm so strict when it comes to promoting is that deals with academics because I know people spend a lot of money for that ukufundisa ingane bese wena uzoskema yeah but that's the reason why you need abantu abafundile to be your content creators yabo abantu who will take into action yabo take it upon themselves ukuthi no let me just do research uyabona ubani lo untuthu ne ntokazi le ya-approach-wa enye indoda 15,000 bafuna bapromethele nje into ekwazi ukudetector i-location uma uyintombazane ukwazi ukulo uyabona and she was like no ngeke ngize ngikwazi yabo get someone else I cannot give you promote into ekanjalo ezothagetha abantu besifazane ukuthi bakuphi ngaleso sikhathi yabo mhlampe uyakwazi ukusendela ubani ukwazi ukusendela ubani ukuthi ukuphi ngaleso sikhathi ngathi nje sorry out of the topic ayi awume ungazi out topic la linda ngiqede yes so and she was like no I cannot because now I'm putting impilo zabantu at risk more especially le age group eniyifunileyo yayizwa into leyo wathi nje no ngenze ngikwazi awulinde mfethu la sikhuluma izinto eyi-serious awuma kancane ngizokuphendula ngithe mana yeah. So yeah ikanjalo nje ngenza it is very important to then know ukuthi who are your reliable sources of information yabo cabanga nje ngabe mina ngaze wethu ngiyazibhedlela laphela and awukazi wangizwa ukukhuluma ngezinto kanje bese kusasa ngikhuluma izinto ezi-very formal bese ngi-expect ukuthi wena uzozenza angithi manje that's wrong yabo uyaskenya kusasa bese kusasa kuseyatrendela kuthiwa vele wena expecte ini yayizwa into leyo ayi ngeke kodwa nani i-tripod ngayithenga e-Bria Center mfethu e-Bria Center yeah otherwise guys I'm tired now have a beautiful evening man ngiyalala manje ngiyalala manje so
Tell him manje. Right. See you when you see me. Mina madleka oyigulume zakhayo. Sengembe. Angisulanga le camera ngapha. Where did you buy? Wait. Ngaze wethu nilale kahle. Hayi, ani ngifethu ngithe Bria Center. Angithi. Guys, bye bye.